Kunento eyenzekayo kumaskandi kulonyaka. Into ekhombisa ngokusobala ukuthi lo mculo usushintshile. Uma uzoya kwi-album kaMlabalaba ayikhiphe kulonyaka, uzothola ingoma esihloko esithi Kwelemcabango lapho esebenzisane khona noMzukulu. Empeleni ngifisa ukuthi uyizwe kahle le ngoma, kakhulukazi izinsimbi zayo. Emva kwalokho ngizobe sengikuzwisa ukuthi ingabe iqhamukaphi le ngoma futhi isuselwe yiphi. Yize ngingatholanga ukuthi obani oproducer nabadidiyeli bale ngoma, kodwa ngithe angibathulele isigqoko ngomsebenzi abawenzile. Ngoba iningi labantu belingacabanga ukuthi izinsimbi zale ngoma izinsimbi ezisuselwa ezingomeni zaphesheya. Ubufakazi balokho ukuthi umucu ozwakala kule ngoma kaMlabalaba umucu wasungulwa ngonyaka ka-1997 kwingoma esihloko esithi Better Off Alone ezweni laseNetherlands e-Europe. Siyakwamukela abashoko bezimidi lapha sihlaziya khona umlando nomculo wamaqhawe womculo wesintu. Namhlanje sibheka uhambo nomlando wesiqi esitholakala engomeni kaMlabalaba, ngoba into eyenziwe oproducer bale ngoma yinto kumele ishayelwe ihlombe elikhulu emculweni kamaskandi. Futhi lento ikhombisa ngokusobala ukuthi abaculi besimanje sebeyazinika isikhathi sokulalela nokufunda ngemculo yakwamanye amazwe. Ngoba cishe seyiphelile iminyaka engama-30 abaculi be-electronic, i-EDM kanye ne-hip hop besebenzisa lesiqi esikule ngoma besishintsha ngendlela yabo. Lolu uhambo lwezingoma ezisebenzisa isiqi esifanayo nale ngoma kaMlabalaba. Njengoba besesivezile ukuthi isiqi sale ngoma esasungulwa ngonyaka ka-1997 eNetherlands e-Europe, lapho khona uhlobo lwayo lomculo kwakuyi-trance ngaleso sikhathi. Ekuhambeni kwesikhathi kwathi ngonyaka ka-2008 le ngoma yahamba yaze yafika ezweni laseMelika e-USA, okuyilapho yafika khona yaphenduka uhlobo lwe-hip hop. Umculo we-hip hop umculo owaziwa kakhulu ngokusebenzisa amasampula amaningi aweminye imiculo ukuze kwakheke isigqi sawo. Ngakho-ke angimangazi neze ukuthi uhambo lwayo laqala ngayo le ndima yomculo i-hip hop. Le beat ayigcinanga nje ukuba yi-hip hop kuphela, ngoba ngonyaka ka-2013 uDavid Guetta okungu-DJ waseFrance wayithatha le ngoma wayishintsha wayiqopha ngaphansi kwendima yomculo i-EDM engomeni yodumo i-Play Hard. Work hard, play hard, work hard, play hard, we work hard, play hard, keep partying like it's your job. Le ngoma kaDavid Guetta yagxekwa kakhulu izazi zomculo egameni lama-copyright namalayisensi omculo. Kodwa lokho akubavimbanga abalandeli ukuthi beyithande le ngoma, njengoba nathi siyithanda ekaMlabalaba. Ngo-2022 le ngoma ayigcinanga estudio somculo kuphela, kepha yahamba yaze yafika enkundleni yebhola lezinyawo e-England, lapho khona abalandeli beqembu i-Liverpool bayiculela umgadli wabo uDarwin Núñez. Darwin Núñez, he came from Benfica to the Big Reds. It's frightening with him and Luis Diaz. There's nobody else like Darwin Núñez. Ngo-2023 abaculi baseMelika uNicki Minaj kanye noKim Petras bayiqopha kabusha nabo ngokwabo le ngoma ngaphansi kwesihloko esithi Alone. Don't think about it, yeah, don't you wait, just come on over now. Ngonyaka ka-2026 uMlabalaba noMzukulu bayithatha nabo le ngoma ebilokhu ijikeleza umhlaba wonke, bayishintsha bayenza umaskandi
bayishintsha ngaphandle kokuthi ilahlekelwe umuzwa wayo edume ngawo. Ngiyathemba ukuthi inkampani ephethe umculo kaMlabalaba itholile imvume yokuthi yenze le ngoma kabusha, ngoba le ngoma sidala izimpi zomculo eziningi emhlabeni jikelele. Yize thina lana eBashoko Bezinile sikhethe izingoma ezine kuphela ezakhiwe ngomucu owodwa nale ngoma iBetter Off Alone, kepha iqiniso lithi ziningi kakhulu izingoma ezakhiwe ngesigqi esifanayo nale ngoma. Kanti sesiphetha nje, kuyajabulisa ukubona amaciko esinawo omculo wesintu ethatha iproduction yomculo kaMaskandi ebeka eqophelweni lomhlaba. Ngoba izinto ezikanjena izona kanye ezenza indima yomculo ihlonipheke uma izoqhathaniswa nezinye. Futhi kumele sikukhumbule ukuthi ukwakha ingoma entsha ngengoma endala futhi ebhalisiwe ngokusemthethweni kudala izinto eziningi zama-copyright ngasebhizinisini lomculo. Umbuzo wethu uthi, ingabe ubani igama lalo producer odlala lezi nsimbi zale ngoma kaMlabalaba? Ingabe uThuthani Ndlovu? Sazise ngezansi kuma-comment. Thina la eBashoko Bezinile sazoqhubeka nokuphakamisa iflag lakaMaskandi. Siyabonga kakhulu.